Wengenza kwethu sekuboshwe owesifazane make amaphoyisa aseGoli asebopha intombazane ebanjwe ke ihamba ngale moto ke entshontshiwe. Kuthiwa ke makwenziwa uphenyo olusheshayo kwasekuvela ukuthi ke le ntombazane yake yaboshelwa ke icala lokubamba ke inkunzi. Kuthiwa ke isikhathi esiningi le ntombazane ibibamba ke abantu besifazane inkunzi. Kanti ke kuphinde kwatholakala isibhamu ke esingekho emthethweni kanye ke nesinefu kuthiwa ke besigcwele isikhaftini wengane. Abantu abaningi bakhuluma ngalolu daba ey'nkundleni zokuxhumana njengoba ke kudaba lolu lubuka ke litrend lapha ey'nkundleni zokuxhumana ke nakule South. Abantu abaningi bayakhuluma ke ngayo ke noma ngaye ke lo sisi ongathi ke udumile ngokubamba abantu besifazane inkunzi. Ngifisa ukuthi izovo lwakho nombono ukuthi wena ucabanga ngani-ke ngalelo daba. Hlala phakathi kwi-comment section. Mina sengiphuma kanje. Ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uthola zonke izinto esiyiphostayo kuyona ke le channel.